Abafana Olympia namhlanje abafana ifuna abantu abadala Olympia namhlanje abafana ifuna abantu abadala Olympia namhlanje abafana ifuna abantu abadala abafana ifuna abantu abadala Olympia namhlanje abafana ifuna abantu abadala Olympia namhlanje Olympia namhlanje Vakashile la okushe khona. Ikuphi la okushe khona? Oh, akulimalanga abantu. Oh, manje sekuyakhiwe ntsha la. Uyena umnikazi wendlu? Oh, comrade. Comrade. Uyaphila. Oh, indlu yakho le. Indlu yakho. Ishiswe yini? Ubungekho. Oh, wayithole seyisha emini noma ebusuku. Izinto zakho zasha zonke phakathi. Manje usele naloko okugqokile nje. Bathi kasilikhuluma iqiniso akushisa ngabantu beANC, akushisa ngabantu beADA. Kube imistake nje asisho kanjalo. Angithi ngoba wazi
manje ne-combat yakho le yama-veteran nayishile manje makuyiwe emashini wena e-38 kuphi i-38 lakhe i-38 lakho lishile obusune-38 Sosha phela sikhuluma ngesosha la ngempela. ha hayi baba thina sizophosa nje umnikelo omncane ukuthi uyothola ingubo ezincane zokuthi ugqoke akukho kutheni nakho bamba nje ibale imali yakho futhi bazoma hayi bangamhlaseli ya 3000 baba sizokupha nje siphuma kwa Ward 60 mfundisi uphuma le Ntuzuma egameni lani le MK. Viva MK, viva! Viva! Viva MK, viva! Viva! Amandla! Amandla! Wenzeni uzuma, wenzeni uzuma kawuphendula, wenolawula ipropaganda kawusela ukuthi uzuma wenzeni uzuma kawuphendule wenolawula ipropaganda kawusela ukuthi uzuma wenzeni uzuma kawuphendule wenolawula ipropaganda kawusela ukuthi uzuma. Siyabonga baba, amagama akho nje okubonga okudlulisa ukubonga CMK sizokubona ungathini nje kubantu bebona iSouth Africa yonke yabuka aba MK abanye ade befisa ukubalana bakubuka njengamanje yini message oyidlulisa kubona. Ngibonga kakhulu kuyona MK ngoba intanga besilwe ebesikuyona umsebenzi ayewenzanga. Ngabe beku-ANC ophethe nje kube saphethe namanje. Ngifisa ngokwami ke imbono yami ngazi umdalo la ukuthi ngeke ngifisa kuwine MK. Otete phakamisa u7 phakamisa u7 phakamisa inombolo siyabonga kakhulu baba Majola okudlulisayo nawo kubantu uthini nakubona bonke abantu nje ababukayo njengamanje Amandla awethu cha bese kwenzela umsebenzi esisilinde nina dokotela nama comrade onke siyabonga uSenkhona sidlulisa ukubonga kakhulu umnikelo esubona uvela kumkhulu umsebenzi umnikelo ama comrade asebenzile umnikelo omningi njengoba kulungiswa ishelter o comrade undile ucomrade uNkebe nama comrade onke nje ahlangene la asebenzele umsebenzi omningi engicabanga ukuthi engikushilo angikusho namanje ukuthi umkhulu njengoba ubehlala lapha okhetheni njengoba kunalama blocks sizophuma izinkalo ma comrade siyofuna ukuthi kube khona enye room la mdla ivolwa lendlu siyafisa ukuthi izovulwa uMK ngase ngimnikeza umhabulo ke umkhulu ngoba sama comrade ukuthi ke uxhaso uma liqhamuka noma ngabe liqhama kuphi yena athatha uxhaso kodwa azazi ukuthi umi kuphi umkhulu wasithembisa ke ukuthi noma ngabe kuthiwa kufika laba beyikipa eyelo kakhulu kunezethu uyolithatha ukudla kodwa uyazazi umkhulu ukuthi uyovotela uMK isosha ke leli elaya ngaphandle enkambeni lahlupheka labuyelizela siyabonga kakhulu nje support uma comrade onke la nithathe khona ama comrade impahla zokugqoka konke okwenzakalile nanama comrade njengoba nifika manje umkhulu uphethe imali eningi manje ngoba khona enye imali esike wanikelelwa yona uphethe imali manje ngiyazi ukuthi baningi abazosondela eduze kwakhe kathi ubhakele mkhulu ngeke ngize ngiqede ma comrade ngeke ngize ngiqede lo comrade singamphakamisanga ngoba umuntu othole lento wangayigcina ucomrade undile awubingelele nje comrade undile
Amandla. Awethu. Amandla. Awethu. Sanibona ama-comrade sibonge i-support kakhulu yenu niphumile ku-Ward 59 neza ngala ngiyakhuluma no-Dr. What 6? Abathanda. Ngiyakhuluma no-Dr. Phehlelezi izolo nge-WhatsApp ngangicele nobaba Majola nje i-support siyabonga ukuthi sindwedwe anisilahlanga iyona into engikholelwa kuyena ukuthi sonke ngoba sila sisebenzela i-MK siyafisa futhi ukuthi sonke senze ushintsho silangena ngeke senze ushintsho ngeward eyodwa kodwa masihlangene sangawenza umehluko ngiyabonga kakhulu ngicela ungabi mude ngizoze ngiphume esihlokweni ngiyabonga Amandla. Awethu. Amandla. Awethu. Viva MK Viva. Viva. Siyabonga kakhulu umphakathi wala endaweni sibonge kakhulu ma comrade nonke eniphumile I know ukuthi bebebangisana emahlabathini bonke befuna ukuhamba labe nibabona lana ke kuthiwa i-tactical team i-task team ngele makuthiwa kunezimo eziphuthumayo ke kuthatha amatekisi nje awu4 kuthiwa genani gijima bagijime ke baya khona sebefikile njengoba nibona bahamba noma ikuphi bafika noma bakhombisa ukuthi uthanda abanalo ngobaba baba ungasidayisi ke egcineni bayofika ozakwethu labana ogama kalibizwa bafike bakurobhe bakufakela indlela swimming pool uthi yabo so nje ungasidayisi njengoba silana sizengothanda siyacela ukuthi baba uhambe nathi ebubini nasebuhleni ene sikhuluma neSouth Africa siyabona ukuthi si live njengamanje South Africa yonke uma kunezimo ezikanje ezivelile abantu bangayithathi into personal ngoba into esingayifuni ukuthi kugcine kunodlame begcina sebethi ANC iDA iEFF umuntu oyicomrade la ngempela mina ngimbona ngokuthi uba well discipline comrade la ngempela liba discipline noma kuthiwa kuqhamuka iMK ngapha kuqhamuka iANC ngapha uyawu-avoida umsindo so siyacela leyo nto sishumayela lelo vangeli ukuthi abantu singezwa kuthiwa babulelene sizwile ukuthi ukhona umnyangazi noma enando odutshuliwe of which sisa investigate ukuthi ngempela iphathelane nepolitiki yini noma bekuyinto zabo ngoba abanye abantu bazohamba beyoganga bethemba ukuthi umuntu egqoka iskipa se-MK noma se-ANC besethi kudutshule umuntu iqabani lethu so please abantu abayeke ukuganga i-MK ayizile lana ukuzokhiqiza amasela noma uzokhiqiza abantu befraud kodwa izoqondisizwe nje futhi sizolifixa kuthandeka kungathandeki gazi khona sizolifixa sisukumile sivale igodlo if it means kumele sishunqise impepho siphathe sizokwenza lokho sizokwenza lokho asisabi lutho never siyaphambili iANC siyayikhipha emandleni iyathanda noma ayithandi iyaphuma manje Hayi sinomholi hayi sinomholi wathi Manda makomrade ngaphandle sithi ukukhuluma woza sisi woza ngala ituze Umamyeni. Ekhaya hayi ukuthi woza ngapha sisi woza ngapha ituze wekesela yebo so bonge khuluma ntombi yebo umsindo makomrade khuluma ntombi ngiyacela ngicela ukubonga lo bhuti wami nje ngesupport enkulu enginikeze yona njengazi izandla zidlula ikhanda besingakulindele konke lokho kwenzakalayo laza sisebenzi siyaphanda besingazuza sasidance nani kodwa manje sesayibona iway forward ukuthi hayi kuyenzeka siyabonga kakhulu yebo zabonga umkhondo kakhulu into esizoyenza ke sizokunika iskipa manje siye emotweni uyolanda iskipa nawe baba uyolanda iskipa manje ngekufuthu wakho thatha iskipa uyosithatha manje uyasigqoka ngiyakubona ngathi uyasaba neba u5 so nike ikipa manje nonke no 5 sanike ikipa makomrade Amanda awethu makomrade ngaphandle ukuthi kuze kube mnyama makomrade lo msebenzi sekufika la sugoqa khona niphephe makomrade niphephe kakhulukazi makomrade nonke nje esingakusho ukuthi niphephe senibele emakhaya musa ukuthi la uyakhona waziwe ukuthi uyakuphi ngasikhathi sini njengamanje ibani abantu abaphusha umzabalazo njengamasosha niphephe niphephise
ningayithathi lento engathi kwakhiwa imovie akuyona imovie le mangabe uzoya emhlanganweni musu lokhu report uthi ngiyaphuma ekhaya sengiyeza hamba ubonakala usukhona emhlanganweni amandla siyabonga ama comrades thank you Awusihole mkhamende dokotela. Emkhulu usunemali manje yabona Chief ngicela ngibhesi Emkhulu unazo nje iskip mama ekhaya chief awucabanga lo mfazi wakho akekho nje isibhaya yaphelile iskip Chief MK la chief ayithi siyakha chief kanti usho ukuthi siyabumba la chief sakhe isixaxa la chief I breakdown le abanye bathi Esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima iphoyisa esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima iphoyisa esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima ive esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima iphoyisa esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima ive esayitsheni kuyofana sekuye kwagijima iphoyisa esayitsheni sekuye kwagijima ive esayitsheni sekuye kwagijima iphoyisa esayitsheni uyayivumela impi uyayivumela impi uyayivumela impi uyayivumela abengaphi thina singapha mina ngifuna uhamba ngeenyawo nabantu ningaluthi Hakuliwe kulindwe bani na Hakuliwe kulindwe kulindwe bani na Hakuliwe kulindwe bani Hakuliwe kulindwe esiphle skipa wena abazothatha phezulu ungabavumeli ulindebani hakuliwe asambe colani hakuliwe ulindebani na hakuliwe kulindebani hakuliwe Vumi ngoma lapho ebani na awuliyo hayi asambeni hamba colani hakuliwe kulindwe wani na Hakuliwe ulindwe bani na Hakuliwe
kulindweba ususefikile akuliwe kulindweba nilebuholo akuliwe iwe kulindweba umsholozi usemandleni akuliwe kulindweba nilebuholo iwe kulindweba umsholozi usemandleni ngeke seteni umsholozi usemandleni kulindweba bekuwa lapha ngathi imoto lokumuntu nkosi yami lezi ikipa ngiyithola seyishort ikipa zemdura kanje bethi uvule icapha kwavuleka ibhuthi kwabe sekuqatha kanti awuthi ngiyibali usentabeni I think we are done Ngcono wasishiya ngemuva ngeyintshontsho awusenzi la ngizobabamba nje lezi ikipa itholakala waqala nje wabona ngaligqole leskipa ngiyakubuza usithathephi hayi ndu exclusive lo ukhona ezinye ngiyidesignayo khona engiyidesignayo sifuna ingubo sibuzele umuntu Abantu bathi- senzela yini Nahamba phambili ngemoto yakho noma uhamba phakathi nendawo. hayi ngihamba phambili mina sharani video